Jozani bogogo nomkhulu salukwazi endoda lesugogo bathi nimbathi mawuvula kuvala emzini amadoda uAnti Usha Locksmith. Namhlanje ake siphatheni indaba ehambisana nemisebenzi esiyenzela amadlozi. Ngiyengibone abantu swele ebuncaneni bami ubaba engitshena ukuthi abantu esikhathi esiningi bayayidayisa edlozini. Kunezathu ukuthi idlozi libizwe ngokuthi amadlozi ayizithutha, amadlozi ayizingane. Zikhona izathu ukuthi laba esesibabiza ngamadlozi athi bebe babadala ngalezo zikhathi. Zikhona izathu ezazenza ukuthi yini bebize amadlozi ngeyithutha. Ingoba kwakwenzeka igameko lapho umuntu omdala azothi khona awu yazi amadlozi zithutha kanti lezi zinto lezi yazi ngithi ngibenzela okuhle bona bakubona ngenye indlela sokuzi ingxoxo ezazi iphakathi kwemelaphi wendabuko nomuntu osuke ezohlola kanjena ke phosa amathambo kuyabhulwa ukuthi senze umsebenzi lapha ekhaya. Njoba senza umsebenzi lapha ekhaya amakhosi engathi khona ungahambi kahle noma ungachazi ukuthi benenze umsebenzi ufike kumakhosi uthi uzobhula phosa amathambo makhosi ebabiza bakuba phosa amathambo besathi umakhosi hayi kunomsebenzi owenziwe ekhaya. Lo msebenzi lona wasiwenza idalwa ukuthi ikhululeke hayi ukuthi nihlasela izitha. Idalwa ayisavikanga salivikelanga igceke noma umsamo idala sezirelaxile sokukwamalume sokudajuliwe. So idalwa yizo ethe manenza umsebenzi zasezitshena ukuthi yokonke kuhamba kahle. Bese ethi lo ozohlola awu kanti lezi idala zithutha ngempela. Cha thina senze umsebenzi sihlaba imbuzi sicela ukuthi hayibo sicela phela basivulele izinto kanje. So igama elithi idlozi lizithutha lasukela egamekweni kwezinye zezigameko ezithi ayifane nalesi engisichazayo. So kubalekile ke ukuthi ake sixoxe ngokuthi idlozi lamukela muphi umsebenzi futhi ninemphumela miphi uma lo msebenzi nuwenza kanjani. Siphinde futhi siqale ngokuthi asicacise phela ngani zakwethu ukuthi kunomehluko phakathi komsebenzi netiye. Kunomehluko phakathi komsebenzi nomcimbi. Siyesidideke lapho. So omunye umuntu kuyekuthiwe hamba uyokwenza itiye ekhaya. Hamba uyokwenza itiye ekhaya uyoshweleza. Etiyeni kuyashwelezwa. Asihlehle. 1 uqale ushweleze ngeyibani or ngempepho kuphela ngendlela ejwayelekile yasekhaya yokuthi la ekhaya uma siyothetha emsamo sisebenzisa ini. Ukhulume nje in general. Ukushweleze nje in general usho nje ukuthi kwenzakalanda ekhaya yazi usibanibani ucela umsebenzi umsebenzi akawutholi in kushweleze njena kungafakwa lutho. Kodwa ke nikhumbule engisanda ukusho uma idlozi libamba ngempela uyakwazi ukushweleza ngaphandle kokuthi ushise ngeshimpepho, ngaphandle kokuthi ushise izibani. So ukushweleza kusuke ingafuneki isilwane ngani zakwethu. Ungaphinde futhi ushweleze ngokuthi uthathe inkomishi uyifake impuphu ifike la impuphu bese uadd amanzi afike la bese ubeke emsamo bese ukhuluma emsamo ucela ukusho ukuthi awu ngiyacela bo angithi ukhuluma nezithutha uthi awunyacela bo
nampu utshwala benu, nanka amahewu enu, nanka amanzi enu, nanka idoko lenu, whatever ongayibiza ngakho le mixture lena oyenzile impuphu namanzi, uthi ngizocela edalini zala ekhaya, ngicela umsebenzi, ngicela izingane, anginazi izingane, ngicela umsebenzi, ngicela ibhizinisi lami lithuthuke, noma ngiye lapha la ekhaya, ngicela abantu abasangeni, ngicela abantu bengene. Uyocela, uyoshweleza. Usayokhuluma okokuqala. Isigaba sokuqala leso asifaki isilwane ngani zakwethu. Isigaba sesibili sokushweleza noma sokuthetha idlozi liyasifaka isilwane, kodwa hayi isilwane esihlatshwe ekhaya, inyama oyithenga ebusha. Uye nje ebusha uthenge njena isteak senyama bese uye emsamo, ufike emsamo ufike ushise izibani. Bese maqoda ukushisa izibani noma ushisa impepho, lokho njena okholelwa kuona ukuthi uyakwenza emsamo, ufike uqala ukwenza, ungaqala ukhulume. Bese uphumela phandle uyoshisa inyama. Dala ke yayishisela endlini inyama ngoba indlu yangenhla kwakhona iziko la endlini yangenhla ephansi kwakhona iziko, vele kubaswe kubekwe isefo, bese kuthatha inyama le oyithengile bese ibekwa phezulu kwesefo lesi. Ningayinongi lo nyama leyo, umbengwa nje owodwa nje, into engaka nje, ningayinongi lo nyama leyo, niyibeke lapha umbengwa loyo, ushe ungqonqe. Mawulokhu usha lo mbengwa loyo lokhu uyaphendulwa noma kanye, bese uyakhuluma ke emsamo uthi hayibo nina bogogo nomkhulu, ngizocela ukuthi ake nisukume, nakho umphako engininika wona ukuthi nidle nibambe iqine, nakho kuyabheda kunje. Okwesibili lokho, nalo idlozi liyakwazi ukukuzwa lokho, ngoba yini wenza unumber 1 waphinde wenza unumber 2, ingoba uswele. Awukwazi ke wena uthi uma ususwele bese ugxuma uyothenga imbuzi ngoba wena uyitshelo ukuthi ufuna ukuimpressa. Ali-impresswa idlozi ngane zakwethu, ali-impress idlozi noma ungalithengela i-Blue Label or the most expensive whiskey uyibeke laphana, idlozi lakho ngeke likuzwe kangcono kunalo beki 1818. Khohlwa, ali-impress idlozi lenzelwa izinto okufanele ukuthi uzenzele lona, ngoba usesigabeni sokuthi ungakwazi ukwenza lokho, awuforced, awuphaphi ngokwenza lokho. Singene esigabeni sesithathu, esigabeni sezinkukhu. Lesigaba sibalekile ngani zakwethu, lesigaba sesithathu sezinkukhu. Ngicela silalelisise. Imibala yezinkukhu ngani zakwethu isho lukhulu. Imbala yezinkukhu isho lukhulu. Ngiyacela ngani zakwethu, uma uswele ngempela ungayisebenzisi inkukhu eyumbala. Uma usasesigabeni sokuthi uswele, ungayisebenzisi inkukhu eyumbala ngaphandle mawulayelwe umelaphi wendabuko omhambayo ukuthi sebenzisa inkukhu ethize, ngoba naye ngokomoya usuke sekadonse la donsa khona, abakini basibemtshena ukuthi singasabela makangenza kanje. Kodwa lana ngintshela in general, avoid inkukhu eyumbala by all means, meaning kunokuthi usebenzise inkukhu eyumbala, sebenzisa inkukhu emhlophe qwa. Ulamthuthu ngoba unenyongo ngaphakathi uyasebenza. Ulamthuthu ngoba unenyongo ngaphakathi uyasebenza. Sebenzisa inkukhu yakho, uthatha inkukhu yakho emhlophe, ulamthuthu wakho, uhambe uye emsamo la noma uhanjiswe emsamo la usucelela khona impepho, la usushisela khona impepho, kucelwe ngenkukhu yakho. Kucelwe ngalo nkukhu leyo ukuthi nangu umshana, nayi indodana, nayi indodakazi, nangu umakoti, nangu ulokhuzana indodana, uzocela into ethize, whatever. Abantu abadala sebephakeme kakhulu, awunqabeli utho wena ini bacele, kuyashwelezwa nalapho, kuyacela ukuthi cele whatever ecelwayo. Nazi izinto, nazi izitha zimi ngenhla, kunjani.
right? Isigaba sesithathu lesi. Isigaba sesine esani eseyinkukhu eziwumbala. Lapho ke hayi ungayala uthanda khona. Unqamula juqu kweloyo. Yabona lesi sigaba lesi lesizokhuluma ngaso manje na esesine umnqamula juqu kumina. And abantu abaningi bas undermine lesigaba. Basithatha kancane abantu abaningi lesigaba, kanti lesigaba sinamandla. Sinamandla izwana manga utshena ngoba mina ngikhuluma ngeexperience yami neyabanye abelaphi indabuko plus nabanye abantu abake bafika abafuna usizo ngathi mabayenze lento leyo uma kufanele bayenzisisa umnqamula juqu. Yabona makufika isigaba lapho kuthiwa khona hlaba imbuzi. Yenza umsebenzi wembuzi. Noma wena kini sebenzise imvu. Ngisazoyichaza umehluko phakathi kwemvu nembuzi ine video yayo ngoba ifuna ubusoka mangiyichaza fanele ngiyichaze kahle. Makuthiwa afana ukusebenza umsebenzi wembuzi and ufuna wena ukuthi kube nemphumela enamandla, imphumela ebambekayo, imphumela yangempela. Unentshisakelo nogqozu lwempumelelo ukuthi lo msebenzi engazathi ungaba umnqamula juqu. Yazi uyakholelwa kulomsebenzi. Ungayihlabi imbuzi. Yeah. Ungayimbuzini. Yeke uDennis. Miyeke uDennis ungamhlaba uDennis. Hlaba lezi inkukhu ezimbili. Sebenzisani la ekhaya lezi inkukhu ezimbili. Kakhulukazi la ekhaya makuzothiwa kufuneka izinkukhu imbuzi eziwu2. Lo msebenzi wala ekhaya udinga imbuzi eziwu2. Noma umsebenzi wenhlambuluko wala ekhaya yayikhulunyiwe inhlambuluko kulaba abafuna ukubahlambululela bagcina bangasafika ngezilwaneni kodwa bahambe emhlabeni sebexoxa sebekhuluma kwasekushoda lento lena manje njengoba sebengale bayayidinga le nhlambuluko lena ukuthi ayenziwe ngoba isise bayishiye isingenile ngisho einganeni nasezukulwaneni. Senifuna manje ukuyilungisa lento lena le chapter lena manje na yani yenhlambuluko. Umbuzo ukuthi gogo singagxuma sihlale directly to imbuzi. Ngithi cha, ningayi imbuzini. Uma nifuna ngempela idlozi linisebenzele ningasheshi niembuzini. Tholani izinkukhu ezimbili. Iqhude elibomvu elidala. Isikhukhukazi esiyisikoshi, kuthiwa isikoshi noma kuthiwa siyimpangela noma kuthiwa simbalabala. Iqhude elibomvu, isikhukhukazi esiyimpangela. Loyo msebenzi uba well recognized edlozini udlula umsebenzi wembuzi nenkomo. Sayibeka salukazi. Lalela. Ngithi angidakiwe ngiphuza itiye. Ngithi umsebenzi weqhude elibomvu nesikhukhukazi esiyisikoshi namakhandlela akha-2 yellow no blue are more powerful ukudlula umsebenzi wembuzi nenkomo combined. Ukhumbule njoba sinyuka ngelezi step lezi 1 2 3 njoba seku4 zonke lezi zinto lezi oqale wazenza usaqhubeka uyazenza kodwa uya-eda manje. Angikhathali ubana ngathini esontweni hayi khohlwa angikhathali wathakatha ubani wena owungqo kangakanani mawufuna ngempela abantu abadala bezwelane nawe bevule impompi
Bawufuna idlozi livule ompompi bomnotho. Usukhalile kwenziwani la ekhaya ini ilezi inkukhu ezo2. Ilezi inkukhu ezo2. Imbuzi kahle ngesingami ngani zakwethu ngoba lento yilena le channel akuyona umnqamula juqu. Ngesingami ilokhuzana imbuzi eyesithebe. Ilapho othi khona ngenzela abantu abadala isithebe. Ilapho abantu abadala sebenzile izinto uzobaphumuza, sebephumile baye empini, bayolwa izimpi zakho, bayofuna umnotho wakho, usuyabaphumuza manje. Usuthi buyani phela einkalweni, buyani phela la nikhona, ake nisondeleni phela nasi isithebe senu, nakho kungokwenu ukudla, ke nidle nani, nijabule nani. Imbuzi leyo ngoba imbuzi ayihlatshwa umuntu oxakekile njengoba thina embatha, ayihlatshwa umalambane njengoba thina embatha. Ngeke uthi ucela, ngeke uthi usacela, ngeke uthi usazehlisa, ngeke uthi usashweleza, ngeke usakhala uthi hayibo nakho kumnyama. Wena bese uyabuya usuphethe uDennis ngempondo, wena uzohlaba uDennis wena, kodwa bese uthi ufuna idlozi libone ukuthi uxakekile uzocela. Acelwa ngembuzi ngani zakwethu, acelwa ngembuzi ngani zakwethu. Asiyekeni ngani zakwethu ukwenza izinto ngamawala. Izinto edlozini zigcine zingarejisteki ngoba idlozi liobist njengokhokho bathini embatha. Likhuluphalele nje idlozi, lidlela imbuzi nje la, liyatya, liyanxila ngoku, selinxilile ngoku, seliyatyiswa ngoku, lifinya ngendololwane. Why? Likhululekile idlozi, ngeke likusebenzele lelo dlozi. Yingakho sokunomehluko manje between idlozi elidala, ake ngi-offer mpe kancane, between idlozi elidala leli lalenza abantu behayize mabavuka idlozi kufanele ukuthi behambe bayothwasa ngoba lalambile, linolaka, lalihayiza, lingasafuni, selifuna ukuphuma ngenkani, selingasafuni ukuhlatshelwa mbuzi, selifuna ukuphuma ngenkani idlozi ukuthi selifuna ukuhamba manje lolungiselelwa izinto zalo. Kwakuyisigaba leso salolo dlozi lelo ezisekhona kancane uma wena unalo lolo dlozi lelo liyovuka. Kwakungayona i-act ukuthi abantu bebe-acta noma kwachaza i-originality or not. No, kwakukulamba kwedlozi. Lento ngayifundiswa umama wangasekhaya, uMamdunge, ugane kaMkhize, umelaphi naye. Uyena owangifundisa lento leyo ukuthi weshandu yazi abantu khona into abangayazi, naye wafundisa ugobela wakhe ukuthi wathi uMamdunge idlozi leli lidala lalehayiza lalilambile, lalilambile, linolaka, lingcolile, lingakhezile, linuka, lincinca. Yingakho kwathiwa ngaleso sikhathi kwathiwa izangoma ziyithandi, kwakusukela lapho ngani zakwethu. Yawuzwa nami engayazi, nami ngayifunda kuMamdunge njoba sikulomkhakha owodwa. Ngathi yazi Mamdunge uqinisile, ngempela ayisenzeki ngendlela adiyenzeka, yiziyenzeka kodwa sekancane. Athi yesuka lapho shanda. So yingakho ngithi asingajaheli. Kunabantu abajahela ukuyohlaba imbuzi ngoba athi uyovusa abantu abadala, ngoba athi umuntu uyokhuluma nabantu abadala ukuthi mabayiveze, mabayibonise kuyena. Kuphi kwana bedakiwe belambi besuthi. Ngasikhathi leso imbuzi yakhona umunye uhlaba intondolo ingaka ngathi inkonyane, iyacwebezela uboya ngathi imithi, kanti intondolo iyacwebezela umoya, akumafutha ngaphakathi inyama khona uma uyidla njena. Ayi mina inyama embuzi asiyekeni le. Umsebenzi ke loyo wembuzi engukhuzayo ngani zakwethu. Asebenziseni lezi inkukhu embili. Sithi masifika embuzini kube ukuthi
sesifika senza isithebe. Lapha ngikhuluma ngomsamo ngani zawethu, angikhulumi ngokuthi umuntu makaphuma ephehlweni kwenziwa lokhu cha asikho lapho imisebenzi yedlozi mayelana nephehlo. Umuntu uphuma ephehlweni, umuntu ufana ngene ebomvini angene ngenkukhu noma ngembozi, cha asikho lapho kuma procedures okuthwasisa. Asithwasisi la, sikhuluma ngedlozi, sikhuluma ngomsamo wasekhaya. Asikhulumi ngokuphahla kwakho wedwa wena ozenzile into yakho ekhoneni njengoba sesenze ngo-blue and yellow. Ngithi u-yellow and blue nako uyakusebenzisa noma yikuphi, noma kuse-toilet, noma semkhashweni, noma yikuphi ukuphahla lokho oku-aside. Lana sikhuluma ngomsamo, ngemisebenzi yasekhaya lapho impepho eshisa umniniyo, lapho impepho eshiswa umuntu ospecific ekhaya okuyena ushisa impepho, whether ubhuti omdala, whether salukazala ekhaya, whether ubaba omdala, whether ubaba omncane wakule yandlu yena osashisa impepho la ekhaya. It doesn't matter. Ngikhuluma ngemisebenzi yasekhaya. Sengivala ngani zakwethu, besathi umuntu inkomo ingenaphi ke salukazi? Inkomo ngizoyichaza kabili. Inkomo ingenaphi ke salukazi? Ukwandisa isishebo. Ayikho isignificant edlozini efaka inkomo, ayikho. Ayikho isignificance edlozini efaka inkomo, ngoba lezi inkukhu lezi mawuyibika emsamo uthi nazi inkomo zenu, ngokuchaza ukuthi uzirecognize le inkukhu lezi ukuthi zinkulu zingangenkomo, obusukhuluma nezithutha uthi nazi inkomo zenu, lezi inkukhu embili engikhuluma ngazo. Inkukhu lesi ukihamba yodwa uyibiza ngejuba, uthi ngaleli juba leli ngizobika, ngizocela. Chaza ukuthi awunani, uphethe okuncinyane wena, uzocela ngalokho okuncane ozocela ngakho, ngaleli juba leli okubiza le nkukhu ebiza ngejuba. Bese kuba nalezi inkukhu embili oyibiza ngeinkomo. Ngisho uzohlaba inkomo, uthatha imbuzi yenayo emsamo, uthi nayi inkomo yenu, ube uphethe imbuzi uthi nayi inkomo yenu, ngoba usukwandlalela ini leyo nkomo leyo eyeshebo. I-explanation yami yesibili nansi ithi, why ke gogo inkomo inyongo yenkomo kuthiwa ibalulekile uma umakoti ezongena la ekhaya? Ngisazoyichaza leyo kwivideo yakhona iyodwa ukuthi why sikhuluma ngelokhuzana ngenkomo. Le ngisazoyichaza leyo ukuthi evidweni yakhona. Kodwa kwamanje ngisacela ukuchaza le part le yalo video ngisazoyenza ethi umakoti njoba kuthiwa wathelwa yini ngenyongo. Chaza ukuthi yake yabakhona yini iceremony eyenziwayo lapho kwakumenye khona abantu abazofika la ekhaya ngokuthi kulethwe umakoti. Lawo bantu laba bama witnesses. Yingakho kuthiwa umakoti wathelwa yini ngenyongo. Chaza ukuthi umakoti wasina yini, umakoti uye wagcaca yini, bakhona yini ofakazi. Inyongo isikurepresenta ofakazi ukuthi umakoti sekuyaziwa emphakathini ukuthi lona umakoti kabani wathelwa ngenyongo. Chaza ukuthi wathelwe ngenyongo, wazi ngani wena? Ngoba kwagcacwa kwathiwa uthelwe ngenyongo, yadliwa inyama yakhona, yazeka emndenini. Most importantly, 2, yaphinde yaziwa emphakathini lapho umakoti asukagane khona. Ngisho ehamba laphana kuthiwa umakoti kabani loya wathelwa ngenyongo, umenza umshela kanjani umakoti kabani ethelwe ngenyongo? Chaza lokho, noma ezinye zeincazelo zenyongo le yenkomo. Kodwa
into ebalekile lapho usuke iyandlalelwe ngani leyo nkomo leyo ngembuzi. Ngiyacela ngani zakwethu, ake sifundeni ukuyibamba, ake sifundeni ukuyibuza ukuthi mangithi ngifuna ukwenza lo msebenzi ngenkomo noma ngeinkomo, kuseyiwona yini umsebenzi noma sokumcimbi. Sengiyalapho ke manje esigabeni sokugcina. Umcimbi yinto osuke ujabulisa abantu engahlangene nedlozi, engahlangene nezicelo edlozini. Idlozi usukulazisa nje ukuthi hayi kulokhu ngisacela ukwenza umcimbi othize, ngifuna ukuspoila umndeni wala ekhaya, ngenzela umndeni wala ekhaya, ngifuna ukuspoila, senzo umcimbi la ekhaya, sifuna ukujabula thina suwumndeni wala ekhaya. So ngokwedlozi niyalifaka ukuthi lazi ukuthi njengoba kuzochitha igazi la ekhaya lichithelwane, kuphelela embuzini lena ezondlalela ini lezi inkomo ezimbili, ngoba inkomo eyodwa eyomsebenzi, eyesibili umcimbi, ukuthi wena uzobe wenze isiphihli somcimbi. Ulapho umehluko ngani zakwethu. Ngiphinde futhi akuwona umnqamula juqu lona, angibadingi abantu abazofuna ukuphikisana nami. I-opinion yami lena based on experience enginayo kulomkhakha as umuntu as well, so akusidebate. Ingakho ngisho ukuthi akuwona umnqamula juqu, so ngivala ukuthi lento ingabukeki njenge debate lapho kuba khona, ngoba kukhona abantu abazenza osolwazi. Uyibuza ukuthi akayivuli ngani i-channel, ayilokhu angena kuma channel abantu efike efaka inhlamba. Yazi kunomehluko phakathi komuntu ofike ebe neopinion athi yazi mina Shandu ngiyibona kanje, nomuntu ozofika athi uyabheda. Ayikho lento yokhulumayo in uma ubona ukuthi abanye bayabheda, vula i-channel phela. Sesiphila esikhathini se-technology manje, vula i-channel, ukhulume ngecontent yakho, noma ungangiquota ngibheda uthi njengalesiphuphuku sasemambatheni esathi inkomo ezimbili zichaza ukuthi umcimbi akona umsebenzi. Ayikho lento leyo. Kusho ukuthi wena umsamo wakini uyakwazi ukuthatha inkomo ungene nayo emsamo uyohabulisa utshwala, uyohabulisa ulokhuzana impepho. Sengivala ngani zakwethu. Iladi emsamo alifuneki ngaphandle uma umsamo wakini uhambisana nesimo sobukholwa. Iladi yabona into okubeka ogoloko, kubeka ini kukodwa lokho ngani zakwethu kuyayi ofrempisa ilokhuzana, idlozi, imessage yakho iya ofrempa mayifika edlozini. Ngiyacela ukuthi ulalelisise kahle umelaphi wakho endabuko ukuthi makathi uhamba uyokwenza iladi lisuka. Ngisazoyenza ivideo echaza isimo seladi ukuthi liyini iladi, kodwa ngokomsamo o general, simplify umsamo wakho. Simplify umsamo wakho. Don't complicate umsebenzi wedlozi. Usufaka amajubjubu, usufaka ama strawberries, usufaka yonke into. Abanye bazogcina babeka ama condom. Ngiyacela ngani zakuthi simplify umsamo wakho. Ube nesizotha and imessage yakho so that izoba direct, because umsamo uwodwa, lezi ibiliboco esizibeke emsamo zisenda a wrong signal to idlozi. Lezi ibiliboco esizibeke emsamo azibe sakhuluma lento ofuna ukuthi ikhulumeke emsamo noma edlozini, zithumela enye signal wrong ngani zakwethu. Awukwazi ukuthi uswele kodwa laphana kune blue label, laphana kunama
kunama pine twist emsamo kunani. Ake simplify umsamo. Mhlambe ngingayenza ivideo lapho engizokhuluma khona ngokuthi yini kufanele ibe khona emsamo. Mhlambe lo video le ngizoyenza futhi senze i-setup yomsamo ukuthi yini kufanele ibe khona emsamo. Sarukwa sendoda ugogo bathini mbathu mavula kuvala emzana amadoda uAunty Usha, your number 1 locksmith, i-engineer yomsamo, i-technician yedlozi ngani zakwethu. Siyasebenza siyaphambili. Till next time, thokozani.